uduma wasevula masango emthwaluko ubuza amadoda amanye akamtjado nabanye ade behlanganise eparadise behlanganise eparadise beshada uyababuza ukuthi njengoba nishada namhlanje zikhona yini inkomo niphethe inkomo zokuhlaba la ukuthi umshado uphele ngoba umshado waseNazaretha uphelele eparadise ayikhaya niphethe yini inkomo zokuthi manje ihlatshwe lezi inkomo umshado uphelele bathi abayiphethe inkomo wathi ngizoniboleka kwezami bese niyamkweleta ngoba umshado ufanele uphelele eparadise kusho bani inkosi kusho umqalo wendlela umsunguli lesonto ngamhlaya bashadisa yena kwacaca ukuthi abanazo inkomo wababoleka inkomo ukuthi lo mshado yabo iphelele eparadise ingayikhaya okunye okweshiwo kuye ukuthi uma usehlanganiswe eparadise awungapheli u7 days izinsuku ezo7 umakoti engasenanga ekhaya noma umshado ungaphelelisiwe kufanele umshado upheliswe yiko ke yena ayewenza obo 1 day ukuthi abahlanganise maqede bese bephelela at the same time la eparadise uhlatshwe qedwe yonke into iphele eparadise akuhlatshwe inkomo eyodwa ihlatshwe ngesikhathi ngakho lo 7 days inglozi yaseparadise esuke ilinde nomntwana ukuthi inikeze umntwana kwashiwa umsunguleli bandla ngakho njengamanje i-challenge nenkinga ekhona ithi bayashada abantu eparadise bahlanganiswe eparadise bangawugcini u7 days uphela u7 days bengazange bawuphelelise umshado one inglozi icikeke noma idinwe ihambe kube khona inkinga ukuthi umakoti mayeseshadile suphelisa umshado angayitholi ingane ngoba inglozi iyayiphethe ingane isiyaphinda nayo esulwini okwesibili inkinga ebakhona lento edala ukuthi omakoti imizi ichitheke inglozi yomshado wabo ongaphelisiwe intanta ayigcina iphinde emuva bothi sebeshada mhla sekuthanda inhliziyo zabo bayoxabana kube lento emva komshado kube udunga inyana ugcina umshado uchithekile ngoba isibusi somshado bahlulekile ukusimaintaina ngalo 7 days it's rare njengamanje ukuthi kunemshado phakathi kwe-10 eshadile ewu7 ingadivorce kusale u3 abathandana ngeqiniso iyona challenge esibhekene nayo njengamanje ingoba umthetho webandla owashiwo umsunguli lesonto sihlulekile ukugcina number 3 inkinga esibhekene nayo abefundisi besonto abawenza umsebenzi wabo abawugcotshela umsebenzi uma umfundisi mayigcotshiwe oqala ukuthi umfundisi uyabhabhadisa akabhabhadise ebuhleni noma eJudiya noma eKenani noma kephi kuphela anytime umfundisi waleli bandla uyabhabhadisa yonke ayigcotshela inkonzo zakhe nje kufanele abhabhadise abusise izingane abantwana number 3 kufanele ashadise uyakhonza ke umfundisi akazenzeli uyakubaba afika khonze baba nginomshado baba nginezingane ebusiswayo baba ngiyabusa abantwana njengoba sigoduka semakhaya nje umsebenzi wethu ukuthi sihambe siyobhabhadisa sibusise izingane sishadise hayi ukuthi sizoshadisa ebuhleni kuphela ngakini uma ukhona umuzi wenkosi uyakhonza uthatha isibusiso uyabahlanganisa abantu eparadise la ngakini umfundisi enza umsebenzi wokushadisa yebo kwesine challenge njengamanje ukuthi namhlanje beshadisa abantu abawu84 ngosuku olulodwa okuthatha 3 to 4 hours noma 5 hours
beshadiswa uguqe uzuhlale phansi ngoba umfundisi fanele aqalele ku number 1 azaphume ku number 84 evumisa asuke ku 84 aqale phansi abuyele ku number 1 ngoba abafundisi abawenza umsebenzi emakhaya iwona umsebenzi ke womfundisi angcwabe emakhaya umfundisi uyangcwaba lesonto wonke amalunga ebandla uma lidlule emhlabeni lidinga ukuthi lingcwatshwe umfundisi ngoba angcwaba umshumayeli kungcwaba umfundisi mangiyiphindise futhi leyo ndawo ngokwencwadi yomthetho waleli sonto akangcwaba umshumayeli kungcwaba umfundisi. That's why uma kuyofika umfundisi umshumayeli eyibeka phansi izintambo ngoba sekhona umfundisi fanele enze umsebenzi wakhe. Incwadi yethu ngithathe lapho lokushoyo incwadi yethu le yesonto yabhalwa uBhombela ithi umfundisi ebese funda lamazwi ayisho ukuthi umshumayeli ithi umfundisi ebese funda lamazwi. So ke uma sekhona umfundisi umshumayeli akasangcwaba ngoba umshumayeli uyisandla sikamfundisi ngokomthetho amabandla onke aphethe umfundisi kodwa bese kuba khona abantu abangabashumayeli ababhasobhe umsebenzi kaShembe kwase kuba khona abavangeli esiqala ukuthi sibe nabo ngo1983 eMbeka ngoJuly 30 lapho khona inkosi yasukuma khona inyanga yezulu yathi namhlanje yathi ebusuku ngilele ufike ubaba isho umqalo wendlela uthi ufikile wathi ubaba angigcobe abavangeli abangamashumi amathathu abawu30 ngababalaki bonke ngoba ngiyabazi bonke lapho sibala khona omvangeli uThulu wasemgababa sibala omgwengwe eMkhambathini baningi bazi baba30 ithi kodwa inkosi ngiyathanda ukuyisho lo ndawo ngoba ngifuna ukuquote amazwi ayo open quote ubaba ufike wathi kimi angigcoba abavangeli abangamashumi amathathu kodwa akangitshelanga ukuthi yini umsebenzi wabo close quote. So ngiyama lapho ngiyabonga siyabonga baba umfundi